Yazi ngibona unobrand ishwi ngemoto yini kumthumeli. Ya, hayi ngimthumela eSasol ukuthi ebambe amalahle la edlule nase-top sesibambele ugolobha. Hawu. Ama-ayisi. Izindaba ezimnandi ke lesho ukuthi umuntu uzothi ukuthi waqeda. Ubumthumele phi? Ya, la ngaphesheya egaraji eSasol. La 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 esosola ngaphesheya. Ya. Hayi. Yini? Nini? Hawu, hayi. Hayi bo. Sekuphele 45 minutes wonke engabuyeli. Manje ubumthuma eshowe noma ngicabanga ukuthi mhlawumbe kube ne misunderstanding lapha. La nje ngaphesheya eSasol. Hayi uyeshowe lo muntu. Ngeke. Hayi bo, hayi bo, hayi bo, hayi bo. Unobhilita phela mhlawumbe ushaya isithathu i-toll gate manje. Omkhize angabuyi Nokia kuphela. Enza ukuthi sayifake engodweni imoto. Angaze mina ngamthemba no. Hayi ungayisho leyo nto, ungayisho leyo nto. Hayi bo, kanjani? Usukuthusa umkhiza Hayi bo. Ungabulawa uva lokho abazela. Hayi, hayi. No no awumbheke ngala ukuthi ngeke uze umbone. Hayi, Mhlawumbe imoto uzoyibona ithi. Akube ngilungisa i-bus stand mina ngapha kabazela hey. Eyi. Othi othi ke ngimfonela ngoba kade ngimkhulumisa nala ku ku WhatsApp akangiphenduli. Hawu. Mbem lo. Alokho abazela i-bus stand into esiqonde ithethu iyamenyezela la ikhona manje. Hawu, kuhleke, kuhleke. Noma ngabe uyofika ngo-5 kodwa khona iyogcina idliwe le nyama. Ey, sengicabanga ukuthi mhlawumbe lo mfana ushayisile ngempela le moto. Hawu Vele wethu akanangqondo ukhabazela. ya. Vele ingqondo ayikho. Enza ukuthi uyishayisile. Hayi ngeke. Hawu, kade ihambile lo mfana hayibo. Imoto. Stressekile ukhabazela. Ke ungastresseki fortune yonke. Hey, yazi madoda angimtholi lo muntu sele nje lutho. Hayi bo. Akaveli nalo. Lapho umphumela khona. Eh, akakho. Awukahle ungazi ukuthi umuntu obhilita ngefortuna. Hayi kubuka mthumela noma nangethezi. Hawu kabi. Ngefortuna bo. Unobhilita. Hayi ngiyabuza mntaba othi ngicela ngathi amadibeni ngibona akaqhamuki. Hayi mkhize. Hayi Hayi ngiyabuya madoda. angeke uyisole khona kakhulu kabazela. Eh. Uyikhupha ngani fortune yobhilita. Ndoda indoda yefortune. Hayi, mayingangibisa le. Hayi mayithi one ngithi two angeke phela. Sondela mama. Ozomu. Yobonga. Ey kodwa manje yazi ngikubona kabe ngiyaphuthuma ngisaya meeting ne. Angani ungawazi unginikeza inamba yakho? Mhlambe ngikufoyela after i meeting ongenani. Lizwa. 083 083 553 553 8822. 8822. Uthe uNtlatlo waba nesibongo? Sibonga Okay. Enough ngiyacela ngicela ungene ngaphakathi mama. Sixoxe. Wadla no believe. Ngena ngale mama. Sisi wami, ngiyaqala mina ukubona kule ndawo. Nginakho, in fact angihlali lana. Angihlali lana, lana ku-anti, la kade ngizobheka u-anti wami. So nje wazwa muhle, ngaze ngachazeka. Oh, that's so sweet. Yazi ngiyacabanga la sisi wami. So in fact kuphi la uhlala khona? Khona mangizokubona, ngazi ukuthi ngizokuthola kuphi. Eish, ngihlala lapha enzansi. Yabo Kuphi nje la lapha ku-stop. Ngikhulele la mina ufike nini la wena endaweni? Eish, I think ngina 2 years ngihlala kule ndawo. Hayi, ukuthi umuntu usebhizi kakhulu. Mama, iziphi insuku otholakala ngazo? Mhlambe mangifuna ukukhipha out for a date ngibe nawe. You khona weekdays or ngama weekends? Umuntu otholakala No, kanjani? mina ngitholakala anytime because nasesikoleni sengiqedile. Just looking for a job nje for now. Awakasebenzi kwamanje. No. Maybe ngakuzamela ispan mangabe sesisana kangcono sibone ukuthi kwenzakalani. But into engicabanga ukuthi ngizoyenza ngoba njengoba ngisaphuthuma meeting ngoba ku 3 nje ngo 3:30 meeting iyaqala. So manje kunomuntu engimlindile kahle kahle ngihamba naye befuna phumula ngisazomfonela naye. And manje labantu ngicathi yibo labafonayo la. Eish. No yazi Ntatlo ngenza njani? Ngicela ukuthi ngihambe ngiphuthume meetingini. Ngizothi mangibuya mama ngikufonele sibe nesikhathi nawe. Just ukuthi sixoxe sibone kwenzakalani then we set up for a date. Okay. Because njengamanje ngoba kuphakathi nensuku nje ngibhizi. Mhlambe ngiba right ngama Fridays ngoba ngisheshe ngiphume esipanini. Okay, that's will be nice. Hayi inkinga mama. Angizoke ngizwe ke impela. Hey, vula la. Hey, Lobhilidi. Hey, vula la wena. Hawu, amzala ngisabhizi kancane mfethu. Hayibo, uhleli namantombazane emotweni yami. Hey, kunini ngikuthumile wena? Kunini ngikuthumile? Uhleli la. Awazi ukuthi awangena amantombazane emotweni. Mzala Hey hey, niphuphusa imithi yami la. Awangena abantu ngicela ningiphumele. Phumani, ayikho into ekhuluma. Mzala khona into engifuna sikhuluma kancane. Hey, Mzala. come on, hey. Was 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 was. Classmate wami lo mzala. Hayi hayi, anginandaba. Phinde lona nginike imoto, phinde nginike imoto. Woyisalele la. Hawu, bengithi uhamba nami. Hey, ngaba nawe ngiyaphi? Khala phansi. Hawu. Khala phansi. Mzala. Manje mzala ugolokho mfethu nenyama. Ayikhali igologo, ayikhali inyama la. Khohlwani. Mzala mfethu bengizophuthuma mfethu bengisakhuluma no classmate wami. Hayi hey, hamba ke no classmate wakho. Mzala mfethu. Hawu mzala mfethu. Abantu uthi abazama impela. Hawu mzala. Yazi. Hawu mzala. Mthathu ngicela mfethu lento yenza njengamanje ungayinaki. Ngicela njengamanje lento yenza la ungayithathi serious. Hawu. Indaba ngenza isilima ngathani la moto yakho? No, ekamzala. Akusayona futhi yakho sekuyamzala. Phela uma kamzala kuyafana ukuthi eyami. Hawe, ma we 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 we. Lento eshoyo. Into yamzala wakhe yakho. Bhuti, ngicela udelete inamba yami ngoba uma ungakwenzi lokho mina ngizokublock. Anginasikhathi abantu abanjenganawe. Ngikhuluma nawe mina. Hayi hayi. Khuluma nabantu Mzala abama. manje na futhi hey mana phela buka. Ah so. Manje awu manje. Mana ngicela into yenza la ungayinaki. Ngilalela No. lalela bhuti wami lalela. We ma we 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 we. Bhuti wami ngithe kuwena ngicela udelete inamba yami. Uma ungakwenzi lokho ngizokublock. Mina ngiyakuthanda nje. We ma we we we. Mana mana Hawe ngiyakuthanda. hawe hawe angifuni. Nami nginayo Lalela. imoto. Nami nginayo imoto. Angicela ngithe kuwena ngicela udelete inamba yami. Ngizokublock uma ufuna udelete inamba yami. Awu mama yazi wena ngizokusakaza ngepamba. Ngicela uphume kumina. Bese cela imali ya yini lona manje? Yibo mngani. Uyamazi yini lo? Eh ngiyamazi, usasifunda naye lo esikoleni ona. Hayi mngani, ngicela ukutshela lo muntu ufike la ehamba ngeFortuner lemhlophe. Unamanga. Wangishela mngani bese ngithi ngiyakho. Uma bese ngithi ngivukile Hayi mngani. bola kamngani akhe lelo Fortuner owadlone lakhe utshena ubani? Mngani ufika umuntu omehlisa wathi umzala wakho ahlisa ngoshova. Awu mngani akaze ngiphoxela nje. Khuleka ke, oh uyijwayele lento yakhe, uyijwayele nje. Hayi bo, Oh mngani. seqedile ingane zabantu ngaleyo. Awu mngani, awu mngani, cishe ngabala sibalweni nami. Ngiyakutshena Hawu, utshena mngani. oh cishe wabuya nje embhedeni oh Hawu, ubonge nje kodwa ngalapho nje mngani, oh hawu. ngiyakutshena baningi Hawu, kodwa mfethu mngani. ngiyakutshena oh asambeni. Wentombi wena ngathi ungenza ngihlanye. Ngithe ngikubona lapha ngathi umaye. Umqondo wathi shwi lapha kumalo. Umqondo wathi shwi lapha wemntawe. I never saw a thing like you.